yothando. Hey. Nxaka nxaka yothando. Uyadlala-ke. Kufuneka yazi le ndaba Hayi futhi. anti uyadlala. Sengibona nomona nje phakathi. Umona. Sengibona umona. Umona. Ngaphi indodazi yakho azange bayiphathe kahle. Manje Uma ngikuqwashisa mina njengoba uyingane yomfowethu ngikuthanda njengengane kamfowethu. Hayi Ungitshela ukuthi nginomona nothi. awungithandi. Ha. Ukuba uyangithanda ngabe uyangeseka. Awungeseki manje uyangishaya. Musa ungenza isilima wena. Musa ukungenza isilima. Kodwa Mandla nawe. Kodwa nawe Mandla. Ila malungelo yena ngithi. Lalela-ke, lalela-ke baba. Ngisho-ke uma kuthiwa nje usangifuni, awusangifuni xa uvesane ungitshele, ungitshele la, ungitshele la esiphongweni ukuthi cha vi angisakufuni. Ngalokhu wenza lento oyenzayo nje lokhu up and down, up and down, vuka ifo. Cha, ngabe uyangitshela la emehlweni ungitshela ukuthi cha, angisakufuni vi. Hawu. Ngisho uma ngingasakufuni. Isho, awusho ngani? Wenza wonke lamanyala la ngokuthembela. Ithandi baby. Oh, yabona yabona namhlanje. No, my baby, yazi ish. Nawe phela uzongikhalisa manje masijabula. No, okay, no, no. Nokuhlala nje phansi akufanele uzihlalele phansi ukuthi Yes, sir. today it's all about you, my baby. Yes, sir. About you. Oh, ish. Fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me Lolu suku uba special kanje. Manje kunento ehlukile yazi. Lo ngithole wena nje izinto ayisafani. Ngiba kanjalo. Uma ngabe ukuthi uyakhwisa ukwenza lezi zinto lezi yayibona le, kumele uvele uzitshele nje ukuthi uMandla indoda yakho, ngoba mngani yazi ukuthi into ebalulekile ngisho singahamba sifuna i-happiness ngaphandle. Yabona uma unomuntu okwenzela yonke into mngani, yabona nje sengikutshela ukuthi ekuqaleni ukuthi ngasuke ngabona indlela ulambe ngakhona ngase ngakufaki lezi zinto engakufaka zona. I'm sorry-ke mngani ukuthi ngithi ngikutshela lezo zinto sijike sithathele phezulu, yayibona leyo nto. Kodwa nje mngani, uyabona uma ngabe uthola indoda efana noMandla, uyazama ukubekezela as long yona ingakuchitheli. Mama kanje ngambamba. Wena usasho ukumbamba mina into engizomenza yona. Ngimqinise, ngimqinise. Ngoba akekho ozokhuza omunye. Ngimqinise. Mngane sami. Asabe ashambe mngane wami asami. Ngitshela ukuthi igama lakhe le. Yilona, ilona impela. Ilona ngibona ne-pic yakhe. Okay. Ngitshela ukuthi uyamthanda. Sithandwa sami, Naso. yimina ulavi wakho. Phela izolo sibe nelanga elihle. Naso-ke mngane wami. Bala qhubeka. Ngicela ungenzele nje okuncane namhlanje. Naso-ke. Ngicela uhlangane nami sibonane. Naso-ke mngane. Sizoqedela lolu suku la izolo. Ngiyakuthanda. So ufake nama-heart amaningi. Sengiwafakile ngenhliziyo yami yonke. Mwah baby. Yena esakhe isikhathi usesichitha nabanye. Cha impela inxakanxaka yothando.